say, Usania Ula Satai. This is your moment. Usatakai. Isikati Sakonasi. Usanaya. Usania. Usania. Sizilugu Zokshanen. We give you praise. Uyinkosi yamakhosi. Uyinkosi yaphakade. Ewe uwena odalile izulu lonke. La isihlalo sakho sobukhosi. Wawenza umhlaba. Wayisenabelo senyawo zakho. Ewe uwena uNkulunkulu kaIsrayeli. Ubahlazi phezu kwamakherubi. Wena ophethe imibuso yonke yomhlaba. Ushathakai. Urala makhathokosaya. Usinya namahasa. Wena usabusa ngaphakade. Wena udalile umhlaba. Wawimisela sisekeleni zawo. Ukuba unganyakaziswa naphakade. Uba nonjengawe ekuseni. Uba nonjengawe ekuseni. Uba nonjengawe ekuseni. Uba nonjengawe ekuseni. Ushathakai. Lizwi kaNkulunkulu owayekhona ekuqaleni komhlaba. Izinto zonke zikhoyo zingekabikho. Lithi izwi lakho konke khona nokubusayo uvele ngawe. Uvelela wena. Ushathakai. Ushinya namahasuya. Wena odalile inkanyezi. Wazimisa sibhakabhakeni. Walidala ilanga ukuba libuse emini. Wasidala inkanyezi nenyanga ukuba zahlukanise isikhathi. Sithi bayethe kuwe. Akekho njengawe. Uthi uJehoshafati wayibhala ngawe. Uthi esandleni sakho kugcwele amandla. Uthi esandleni sakho kugcwele igunya. Thubani ongamelana nawe. You are God alone. And besides you, there is no other. Sisho njengo-Elijah ekuseni. Let it be known that you are God. Let it be known that you are God. Let it be known that you are God. Enane masangweni akhe ngokubulela. Nasemakhosini akhenge entumiso. Hibani nokubulela kuye. Nithumise. Nilithumisi ikhama lakhe. Shatai. Hibani nokubulela kuye. Nithumise. Nilithumise ikha. Nanayani hasui. Hiniana bashata. Hiniana bashatai. Unamakasuketai. Yeah,
ungcwele ubazalwane siyadumisa ungcwele ungcwele Jesu wana wetu ungwele Jesu elabosa talababa ya talabosika ulababa siete hey ulababa sikata riba baba bosa elabosa kelabesiata ana lava bosa oh bayata nkosi kunqanqoshe bayata nkosi Jesu
Jesu alabo sataya ay sizasonjala kuseni ungusamandla ungusamandla ushata usalabosa awubayethe Nkosi Mthala wesithuku ke alabo sataya abayende asimakathe ungusamandla olabasa ungusamandla akasayizatha salo kolokolo kuseni akasimnikeza udumo kuseni elabo satha labasaya riba baba satha Siyabonga uNkulunkulu kuseni siyabonga Mdala wensuku siyabonga wena hlezi ehlalweni sobukhosi ungangcwele lunga lakho udumo uNkulunkulu kuseni asimbonanga njengawe uyinkosi yakho konke thwala lensindiso yethu wena wedwa ungcwele wena wedwa uyababazeka bayethe nzulu yemfihlakalo bayethe somnene nanele bayethe singayaphuma sisuka kuwe Jesu hayi Nkosi yami awusingasona phuma sisuka kuwe Mdala wezinsuku awusakhala kubani uma singakhali kuwe akangibingelele kuseni ayalabo satha singasuka kuye sishonephi singasuka kuye siyephi singasuka kuye senze njani elabo sakhatha labasaya we thank you Jesus asimshali izandla uNkulunkulu kusene thank you Jesus asenze kanjena ekhambeni lika Jesu ngapha nangapha uyelele luwandle njengalulwandle lenkosi halu ngapha nangapha uyelelena sengalulwandle usala babosa yebo ngifuna nginizwe sesiyahamba ngapha nangapha uyalala luwandle njengalulwandle haleluya sihaqa izovele mafi
emafini awuyithwala nemikhele isobusa kulolu awizovela inkosi uJesu yebo isovela isovela vela yebo yebo isobusa yebo isovela vela yebo isovela mafini awusu yebo isovela vela awu yini wenzanjani awu isovela vela inkosi Jesu isabusa awu akasithi umnyama wasanga yini wenzanjani What's up, boy? What? I guess you guys are just dancing song. Oh, what were you got to be dropping? What's that one? What's that one? What's up? What's up? Papa was saba. What's up? Agas. I went sunshine. Agas. What's up? Asaba. Agasiyaga sonke konsuel. Asaba. Yini. Agasiyaga. Awukosiyam. Awukathaba futhi kwenzenjani? Wasaka. Was. Sapa. Nikhona ngapha. Ake sinibone phela kunyakaza. La. Hey. Ay bakwethu.
sapekiti. Hyper. Was. It's a valley fella. Yeah, boy. It's a boost. It's a valley fella. Yeah, boy. It's a boost. Yeah, boy. It's a valley fella. Yeah, boy. It's a boost. Oh, hallelujah! Hallelujah! Hey, What? I got quick, I'm not just sit too quick. What's? I got sit too quick, I'm not sit too quick. I got sit too quick. Ay, but what's that song? What's that? That's quick. I hear it. What's What's us looking? I got say fun. What's up there? La. What's up? I'm a good tension. Yin. Agasbuyala. Agasbuyala pala go clean. Was. Sololo. Asapega. Wow. Yin. Was. This one not dress. This one not dress. I guess you guys are taking a clean. What's up? In it. I la. Solo.
Jesu, wata Jesu, wasweba sata, wata Jesu. Uyisulu, uyisabeka, uyisulu, awuyisabeka, uyisulu, awuyisabeka, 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 uyisulu, ayuyisulu, uyisulu, awuyisabeka, awuyisabeka. Wasaka MC Queen was Hallelujah. God is good.